Cha, if he spends 4 to 5 million on your wedding day, he deserves to have it in your mouth. He deserves it. 4 to 5 million on a wedding day. He deserves it. He deserves to have it in your mouth every day, food 3 times a day, in fact. Hayi le dwanya mpuphu zethu efuna imagine in your mouth zibe zashada ngama-1000. Sikhuluma 4 to 5 million ke mase sikhuluma ngo-mouth. Ungazodlalwa ngathi angisababali ke obaba ka World Cup abahluleka ngisho na ukusinika imali yokugibela nje ukuthi siye home affairs siyobhala. Umuntu ahluleke. Khona abashada ngo-4 to 5 million on a wedding day. Yeni. Nomseleke sehlangene wonke amakhosikazi akhe angikholwa ukuthi uyafika ku 4 to 5 million. Hayi, freedom mani bantakwethu, happy freedom day kunina esenibuya kuzona izumbulu. Thina cha nathi sisayilindile ethi freedom. Mhla sayithola ke izumbulu cha seniyosho ukuthi happy freedom day. Uyabona nje kuthina uma uthi happy freedom day kuyifanela nokuthi uthi happy birthday kumuntu owazalwa ngo-29 February kube kungayona iliphi year. Into nje engayindawo engasho lutho. Hayi. Freedom man bonunusa. Nathi solindo 4 to 5 million before sibaphendula uma beyifuna in the mouth. Ngeke phela. Madoda wayichecka amaphakethe. Ngeke. Nizwile ngithi 4 to 5 million for a wedding day. Then you can expect her to imagine it in her mouth. One day is one day. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.